Sanibona, igama lami uElihle Sibongo waMadondo, ngihlala eSidotha kaNcamalala, ngifunda ugrade 11 eMthoqotho. Le video le ngiyidlulisela kubantu abasebasha abangangami nakothisha ekoleni, especially la ngifunda khona. Kwimanje ngoshiwe esikoleni. Ngosheleni esikoleni? Esikoleni ngixoshela ukuthi ngathukwa intombazane yabukisa ngami isikole sonke. Ithi mina ngilona itshitshi. Ngithenga umama ohlolayo. Le ntombazane le inengane. Le ntombazane le mayinengane nami ngabona kuyithuba lami lokuthi ngikwazi ukuthi ngiyiphindiselele ngokuthini, ngokuthi ngimthuke back. Okay, sekwenzekile-ke lokho-ke, yasho kubo, yazama ukuyibulala. Can you imagine guys ukuthi izama ukuyibulala ngokuthi ngenze revenge ngokuthi ngiyithuke back, ngoba kube bekomunye umuntu ubezoyishaya. So yeah, ngoshiwe esikoleni ngishela ukuthi ngithukile thwani, kumele ngibuye nomzali. So mina umzali engihlala naye ubaba wami. Manje ubaba wami akazwani into engasile, ngasho njalo futhi wathi ngeke aze aqule icala lami if ngonile. So manje ngonile kakhulu, okusho wona ukuthi nje namhlanje kuzoba ukuphela kwempilo yami. But bengifisa nami ukuthi mina hlahle bengikholela ekuthanini if umuntu efuna ukuyibulala kusuke ngayona isolution ukuzibulala. Like ngitshela ukuthi kulula, but trust me it's very very hard if uzohlangabezana nenkinga osukubhekene nayo. So mina ngulo muntu lo othi mediniwe ahlale yedwa. I never thought ukuthi nami ngobe ngicabanga ukuthi ngizibulala. So yeah, shuthi namhlanje ke usuku namhlanje lokuthi ngiyibulale. Futhi like mina asahle vele kade ngifisa ukufa kuyikona ukuthi ngiyigwala, like actually ngiyigwala. So masithiwa kwamanje ngiyafa, mhlawumbe sengayiphonsa ebridgeini, mhlawumbe sengayiphonsa emotweni or something, but mhlawumbe ntambama around 5 ngizoba live ngiyenza ivideo nje ngiyibulala, just to prove ipoint lokuthi laba abasuke befuna ukuyibulala basuke benza into right, because ukuyibulala kunokuthula actually. So yeah guys, ngiyabonga.